Salibonani izihlobo ezithandekayo, sisamukelana kwisifundo sethu sechumi lanye. Sibonga uNkulunkulu obesigcinile kwisifundo esidlulileyo. Ngithemba siyabusiseka siphathiseka njalo. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngizanxusa isihlobo zami ukuthi labo balibingelele. Siyahlangana njalo hlobo ethandekayo ngomusa wenkosi yethu uJesu kwesinye isifundo lapho uNkulunkulu azivezayo ngoKristu ukuze sibe ngabantu abakhe abapheleleyo. Okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Salibonani bathandekayo, mina engikhulumayo Mrs Siboneni Mhlanga. Siyalamukela esifundweni sakulona leli viki. Ngiyalibingelela lonke balaleli lababukeli ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguMrs Nozinhle Mpofu. Siza kuba lethuba lomthandazo singakangeni esifundweni sethu kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ngelinye njalo ithuba osiphe lona ukubana sifunde ezwini lakho. Sinxusa ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana sincedise sizwisise imfihlakalo yezulu bese siphila ngayo. Sikhulekela ukubana ngezifundo ezinjengazona lezi besicela ngathi izimilo zethu zingalunga silungele ukuza kwakho sokusondele. Sikhuleka sithembele egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Siyabonga Mandlo umthandazo. Isihloko sethu kuleli viki sithi sona ukuphila loKristu. Vele esintwini akuvumi ukuthi uphile ungela enye into oyithembileyo. Kumele kube khona olakho thize. Lanamhlanje nxa siyaqhubeka lesifundo lesi sithi umKristu nxa ephilayo kumele aphile eloKristu awuziphileli wedwa indlela esiphila ngayo esihamba ngayo simele sibe loKristu sifuze uKristu kulona lelizwe phansi sisungula lapha ngingazi mfundisi kutshoni vele ukuthi ukuphila loKristu. Uthe usungula Maforo wathena esintwini abantu bathi akuphile kuwedwa. Right. Angazi ukuthi isintu kuyini kwavela ngaphi. Right. Ngifisa nje ukuthi ngithi mina isifundo sizacazulula ukuthi hayi selokhu sisithi thina singamaKristu ukhona apho mlaleli ombukeli usithi yona mina ngingumKristu ngoba ngiyakhonza. Sifuna ukwazi ukuthi uKristu ke kumele siphile silaye onguye wasungula isiKristu. Ukuphila loKristu kutsho ukuthi yikwamukela imfundiso lempilo ayiphilayo uKristu bese ngiyiphila lami ivele kimi ngaye ophakathi kwami. Kakhulu. So nxa siphilayo sihlobo esithandekayo siyamdinga uKristu. Sekwakhulunywa Mandlo Mangwe lapho ukuthi kwesinye isikhathi kuthiwe abantu bangacabangi kakhulu ngezulu bagcine sebekhohlwa okomhlaba bengabi lancedo emhlabeni. Uthi umutsho lo uyabe usitshoni. Kwesinye isikhathi abantu bagxile umcabango wabo emhlabeni bakhohlwe ngokwasezulwini. Kodwa uPhawuli namhlanje sizafuna ukuthi sitsho ukuthi esingakho namhlanje mhlobo akutshoyo kuyini nxa esithi sicabange kakhulu ngezulu. Akutshoyo umpostoli Paul engikuzwayo yikuthi ekuphileni kwethu kwansuku zonke akube yikuqala akube mqoka ukuthi sizwisise ukuthi siyedlula lapha. Right. Kumbe siye emsebenzini kumele ngizwisise ukuthi umsebenzi uyadlula. Nxa ngidinga imali kumele ngizwisise ukuthi imali iyadlula. Nxa ngiphakathi kohlupho kumele ngizwisise ukuthi hayi impilo le iyadlula kodwa siyale esithenjiswe khona nguNkulunkulu. So yikho ukuba le ukuphila silengqondo yaphezulu and yona leyo ngqondo izakwenza Maforo sibalekele isono ngoba sizwisisa ukuthi umvuzo wabangcwele impilo ephakade, umvuzo wababi yikufa okuphakathi. So ukuphila ingqondo zethu zikhangele phezulu bezicabangisisa izinto zaphezulu zizalawula indlela esizaphila ngayo, zizasinqanda ebubini, zisikhuthaze endleleni yokulunga. Yikho engikuzwisisayo ngokucabanga ngezinto zaphezulu. Kakhulu. So kuleli viki sizagxilisa umkhumbulo yethu into zaphezulu. Sinanzelele okutshiwo nguPhawuli lapha ukuthi siyakudinga ukuhamba loKristu, kuba lomahluko. Ngingazi Mandlo uyathinta futhi uPhawuli izinto esingazithi ezibambekayo ezipractical. Thanda omakhelwane, uthanda izitha mani izitha zethu. Kuyavuma yini ukuthi ungakwenza yini wedwa lokho? Sisodwa ngeke senelise ukukwenza, sidinga amandla aphezulu ayezulu ukuthi singenza konke ngoKristu esinika amandla. So ngiyalizwa impendulo zenu zonke, zonke zithi sidinga uKristu nxa kade nililalele kahle. Mhlobo, zacela usibalele indinyana yethu yokwaziwa ngekhanda. UKholose ngu-3 ivesi ngu-14. Ithi phezu kwakho konke lokhu yembathani uthando olukubophela ndawonye konke lokhu kube yikumanyana okupheleleyo. Uthando kunguKristu. Umfundisi wami, nxa sisungula lapha kuyini elikuzwayo manje ngesifundo sethu ngevesi leyi? Kuyini esingakuthi isiKristu siyavuma yini? Inkolo leyi iyenza ingqondo yini nxa singakhipha uthando, nxa singakhipha uKristu? UPaul nxa eloba uthi phezu kwakho konke lo, kutsho ukuthi ulandise ezinye izinto, uthi hhayi, nxa sesifike kubeni lesiKristu esimqoka esibambekayo, indaba yokugqoka uthando, uthando lolu luthungamele ekupheleleni kuKristu. Kunjani? So isihloko sesifundo sithi thina ukuphila loKristu. UKristu okhulunywayo lo unguye uthando lwakhona. Ngoba iBhayibheli lithi yona uNkulunkulu luthando, uKristu nguNkulunkulu laye futhi uthiwa walithanda ilizwe kangaka. So isiKristu ungakhupha uthando kasiphili. Ngoba nxa usesiKristwini okutshontsheleyo uyamthanda, ngoba ubusela kayisiyo ngxenye yakhe, ngumangenela kuye. Nxa sokulesiKristu isitha kawusasiboni njengesitha, ubona umuntu akaThixo ohlukuluzwa nguSathane. So singagqoka uthando senelisa ukuthanda lezitha, singagqoka uthando senelisa ukuba lesimilo sikaKristu esokuthi siyamukele ukuthi konke okwenzakala kimi ngumhlaba, but ekucineni ngikhangele ngale ukuthi uKristu wanqoba, lami ngizakunqoba. Mandlo. Okunye mina engunanzelelayo, ungakhangela uthando lapha luhle lufinqe zonke izinto ezikhulunywe phezulu, ukuthi konke lokhu nxa singakwenza singela thando, into yangikhona kayiphumi. Sinanzelela futhi njalo ukuthi uthando lolu maforo, sithanda uNkulunkulu, sithanda labomakhelwane bethu, kwenza ukuthi sigcwalise umthetho. Singathanda uNkulunkulu simuphe indawo yakhe bese sihlonipha labanye abantu. Ungananzelela nje nxa siqhubeka ngesifundo, kakhulu kulungisiswa indaba yobudlelwano phakathi komunye lomunye, ama-relations ethu esilawo njengabantu. So uthando luhleli usibekele zonke izinto ezimbi. Ungathanda kuyavala lobubi. Sesifane loKristu. Mina bengifuna ukubuza uMandlo lapha ekhuluma ukuthi ngiyake ngizwa abantu besithi asifundeni ukuthandana. Ukuthanda kungayelwa esikolo yini? Ngoba bakithi kade uNkulunkulu ethe thandanani, ngilinika umlayo omutsha, thandanani, kodwa silokhe singathandi. So ngibona i-challenge umfundisi okwathinta laphana ekhuluma ngokuphila ngoKristu, ukuthi kumele kufe into esiyiyo yona natural, anti ngokwemvelo vele sibabi, sigcwele inzondo, siyaphindisela, sifisela abanye okubi. So uJesu nxa esibiza sisuka ngale, esibiza kuye, ufuna ukusiguqula. Kodwa thina, I think uhlupho lwethu ukuthi sifuna ukuzizamela ngawethu amandla. Yikho sithi asikufundeni, asifundeni ukuthandaza, funda ukubekezela mani, liyakuzwa into lezi kasisoze sibe yizo zona ngaphandle kokuthi uKristu asiphe imvelo yakhe, asitshintshe lokho esiyikho khona, asinike isimilo esitsha. Yikho-ke ngizathanda ngingabalisanga vele ukuthi ngithanda ubani. Phela okokuthi sithanda abasithanda, uJesu wayesitshela esiyikho khona ukuthi ngoba sifuna i-return and sifuna ukubuyiselwa lokho, kodwa okuthanda uJesu, ungafunda uRomans 5:8, uthi uJesu siyizoni, wasithanda. Yikho ebuya lapha besesifundisa ethi thandani izitha zenu. Wathanda izitha simala, wasithanda. So yikho kumele sibe yikho khona, singavuma uJesu asenze lokho afisa sibe yikho khona. Ukungezelela khona lapho, singaphila impilo ezifihlwe kuKristu, even lalokhu esibona ngathi kunzima ukuthi uthande isitha maforo, kuba lula. Ngoba ngani? uKristu uyabe sincedisa. Asisaphili ngokuthi ngizwa njani, sesiphila silawulwa ngulo ophakathi kwethu, ngulo esimkhethileyo. Sengizakwazi ukuthi hayi, lanxa kubuhlungu, angiphili ngokuthi ngizwa njani, ngibona njani, kodwa ngilawulwa ngumlimu, iziqondiso zakhe, ilizwi lakhe yileli ngenza ukuthi indlela engiziphatha ngayo ingibumbe, ingithinte ukuthi hhayi kukithi besingakwenza so, kodwa koKristu kakwenziwa. Kakhulu. Ilima ngasisiza kakhulu. Bengicabanga khona ukuthi uNkulunkulu lo engowakoDube ngabe izulu line emasimini akoDube. Uyitshilo lapho kuMateyu 5:44 ukuthi unisa izulu kubantu bonke, sithi abamkhonza nabangamkhonziyo. So indaba leyo ukuthi sithanda abasenzela kahle kuphela, hayi, siyabe siyaphambanisa. Ake sikhangele indaba ekuKholose lapha ngo-3 ivesi ngu-1 siya ku-4, nxa sikhangele indaba yokuba lengqondo yokucabanga ngokwasezulwini. Ithi, ngakho-ke njengoba livuswe kanye loKristu, bekani inhliziyo zenu ezintweni eziphezulu, lapho uKristu ahlezi khona esandleni sokunene sikaNkulunkulu. Bekani ingqondo zenu ezintweni eziphezulu, hatshi ezintweni zasemhlabeni, ngoba lafa, ukuphila kwenu khathesi kufihlwe loKristu kuNkulunkulu. Lapho uKristu oyikuphila kwenu ebonakala, lani futhi lizabonakala laye enkazimulweni. Yeah. Uthini kanti lapha uPaul kuyini esikutholayo nxa ekhuluma ngendaba yokucabangisisa, yokujulisa umcabango, okuba lomcabango wasezulwini lapha? Ingqondo eyokucabangayo kucina kuvela ngomzimba esisenza umuntu ukuthi yikho kusengqondweni yakhe umuntu lo. Kunjalo. So uthena uPaul lapha, nxa ingqondo yethu singayigcwalisa ukucabanga ngezulu esifuna ukuya kulo, lesandla sami siyakwazi ukuthi okubanjwa yikuphi lokungabanjwa yikuphi, lamehlo ukuthi akhangela ngapha kwazi, ngoba ingqondo iyabe isigcwele sitshela amehlo ukuthi hayi, kukhangelwa la nxa uza kuya ezulwini. Kunjalo. Oloba uthena ungama sentabeni phezulu laphana, ukhangele i-landscape, so ubuka kuhle ngenxa yokuthi uphezulu. So nxa sikhuluma ngendaba eziphezulu, siqansa entabeni ngengqondo. So imicabango yethu lokubona kwethu kuzaba kuhle. Yikho uDavid wazathi kuMakho 1:21 verse 1 ukuthi ngiza kuphakamisa amehlo ami ngibheke phezulu. Kunjalo. Ngoba uyakwazi ukuthi lapho losindiswa khona. So ukucabanga ngezulu yikususa amehlo phakathi komkhuhlane owukhangeleyo, ukususa amehlo phakathi kwendlala engihamba phakathi kwayo, ukususa amehlo phakathi kokusinda kwempilo, ubusuthi lanxa kunjalo mina engikwaziyo ngale ngilokunqoba. So yikuvuma ukuthi uNkulunkulu angithwale, ngingabi la mina, ngila ngimcabango. Kakhulu. Yeah. Kusitsho ukuthi abatshiyayo phakathi kwenhlupho, fundisi, ngabakhangele okwakhathesi. Kunjalo. Ngingaswela sengishiya uNkulunkulu kade ngakhule kumlimi kamboni, kutsho ukuthi vele amehlo ami, ingqondo yami igxile entweni zala. Kunjalo. Kodwa ukugxilisa phezulu kuyasinika ukunqoba. Mina khona phana ngihle ngathathekiswa ukuthi livusiwe. Kuhle kusivezele ukuthi ayisikho kwenza komuntu. Ikwenza kukaNkulunkulu ephila phakathi kwethu. Ngaleso sizathu bese siphila impilo ezifanele ukuvuswa lokhu. Uthinta izinto ezimbili, ukuthi funani bese linakana. Ukuthi ingqondo zethu kumele zigcwaliswe imicabango kumbe ngemnakano yezinto zaphezulu, bese siphilela uKristu. Right. So nxa kuzwa kahle, abantu iningi lethu kakasifanga, usaziphilela. So kumele kuqale kwenzakale vele, kumele kufe. Ngingafa sengivuka ngikuKristu. Esengikwenza iphela, uPaul waze wamangala wathi akuseyimi engiphilayo. Yabo, into sengizenza, vele nginje mina ngangiyeke ngakwenza kwakuthinta uMandla uthi kithi kasenzi kahle, kodwa sengikuKristu sengi so asivumeni ukufa, ende kufiwa nsuku zonke. So mina umbuzo obuya kimi ukuthi khathi manje usuthe ngife njani, ngoba nxa lokhu ngisathanda ukubukela izinto ezingiwonayo, ubunqunu, ngingafa yini? Nxa ngisathanda ukuhlabela izingoma zomhlaba, ngingafa yini? So ingqondo ukuze inakane ngwasezulwini, kumele ngisuke ngamehlo, ngendlebe, ngomlomo nani entweni engizazi ukuthi ziyangiphambanisa ukuthi izulu ngilibone. Kunjalo. Kumele ngiqanse intaba yeCalvary ngengqondo, ngibheke ukuthi ngale ngiza kunqoba. So uPaul ufuna ukuthi sikwazi ukuthi kule ndawo umKristu angambelanga angene khona, Kunjalo. Kule nkulumo kumele ngiyikhulume njengomKristu, kule zinto kwamele ngizibone njengomKristu. Khona yikususa izinto entweni zomhlaba, ingqondo yami ibisicabanga ngokwezulu lami, uThixo abe sengisiza ngoba sephakathi kwami. Kakhulu, kakhulu. Yazi umlimi angani angasisiza ingqondo zethu. Ungacabangisisa uma ingqondo zakho Zingahlala zicabanga okwaphezulu, kumbe ngithi ingqondo zakho zicabanga okwaphezulu kumbe zicabanga okwapha. Singamsiza njani umuntu olengqondo zakhe ezihlona zikhangele okwaphansi mhlobo? Anti bathi ngokubheka uyaguquka uba yikhona lokho okubhekayo. So nxa uhlala ukhangele khona lapha, ingqondo yakho ibona inhlupho kuphela, ngoba ungakhangela ngale ubone izitarada zegolide, indlela ohamba ngayo iyaveza. So singasiza njani umuntu ogxile kakhulu ekhangele lapho? Right, angazi ngizalethe engikuzwisisayo ukuthi Maforo, okwenza si sehluleke ukukhula kumbe sibone ngelihlo likaNkulunkulu kuyikhonokho ukuthi amehlo ethu akhangele phansi. Kodwa indlela esingasizakala ngayo yikuzidela kuNkulunkulu Suku zonke. Suku zonke. Yikho uJesu esithi ondilandelayo kathathe isiphambano sakhe angilandele nsuku zonke. Kutsho ukuthi kumele sizimisele, Maforo. Okokuqala, mina ngizwisa ukuthi i-first step okumele uyithathe kuya kuJesu, ubususiyavuma lokho yikho khona, umtshela ukuthi anilamandla okuzikhulula la, wena Nkulunkulu ngolamandla. And kusukisela khonapho suhamba uvuma uJesu akulawule, akutshela ukuthi dlana lokhu, bukela lokhu, funda lokhu, thatha lokhu, lokhu ungabambi. Umfundisi utsho ukhulume ngakho lapho, ungavuli lapha kubanjwa. So impilo yakho silawulwa, but ungaya kuJesu. Uhlupho lwethu, Maforo, yikuthi siya kuJesu ngokwangaphandle, siqhubeke sifuna ukuzilawula, but uNkulunkulu kasincedise. And ukuhamba loJesu daily kutsho ukuthi siyahlangana e-altarini yokuthandaza. Kumele mina lazi emthandazweni ukuthi sesacabanga ukuthi umthandazo kuya kuNkulunkulu, sifike simtshele esikufunayo, but umthandazo, mhlobo, yikuthi usiphakamise usise kuNkulunkulu, usenze ngisukume emthandazweni ngizwisise ukuthi intando kaMlimu ngami ithini. So yikho ukuthandaza. And kumele sifunde ilizwi nsuku zonke, kumele sifunde okutsha ngoKristu, sibone ubuhle bakho. Yikho ukuhlala lokhu akade kutsho ukuthi ngokuhlala ujolozele uKristu, jolozele ilizwi phela, ngoba kasimboni physically, kodwa ilizwi leli linguKristu. Nxa silifunda nsuku zonke lizasivezela ubuhle bukaKristu. Nxa siphila phakathi kuleyo presence, sizaguqulwa ngamandla kaMoya oyiNgcwele, nguye osesenza-ke sifanane loJesu. Kakhulu kakhulu, nguye siza kusenza sifane laye uJesu. Ungakhangela indaba leyi yokulandela okwasezulwini, kukhona okwakulumhlaba. Ungakhangela emhlabeni lo esiphila kiyo, kaningi kwenziwa izilogani ukuthiwa kakuqedwe impi, kakuqedwe ama-weapons la, izikhali lezi ezibhidliza umhlaba, kakuqedwe ukuncindezelwa kwabomama, kakuqedwe lapha ukubhidlizwa kwezihlahla kumbe udilizwa kwezihlahla lani lani. Kodwa into emqoka emele iqedwe sibili, esimele sifike ekupheleni, yikucabanga ngokomhlaba. Umhlaba usebantwini, umhlaba ungenile ebandleni. Ake sikhangele uKholose ngu-3, ivesi ngu-5 lo-6. Ithi, ngakho-ke kubulaleni konke okungokwemvelo yenu yasemhlabeni, okubalisa ukuhlobonga, ukungcola, inkanuko, izifiso ezimbi, ubuhwaba lokukhonza izithombe. Ngenxa yalezi zinto ulaka lukaNkulunkulu luyeza. Hey, ngapho ngemakhaya ungakhangela lo Roma ngo-6 ivesi ngu-1 usiya ku-7, loKholose ngo-3 ivesi ngu-1. Yikho kule ngxoxo yenu lokhu, ungaba lenkambo bani ngalokhu? Kuyavuma yini khona lokhu kufa, ukuthi ufe? Sesike sakuthinta lapho, ukuthi ufe siphilele kulo, ukuthi sikhohlwe ngomhlaba mandlo, kuyavuma yini? Sithola ukuthi kuyavuma, siphathiswa nguNkulunkulu. UMoya Ingcwele engahlala phakathi kwethu, izinto esizazenza ezizabonakala phakathi phandle ziyabe zisukele ngaphi? Phakathi. Nginanzelela ukuthi lapha kumele kube lezinto esizinanzelelayo bese sizixwaya nxa sesivuka, sikuqume okuyizinto lokhu kumbe singahlanganyeli kikho, ngoba singaqhubeka singakubulalanga lokho okuyizinto, Maforo, kuzabulala thina. So nginanzelela ukuthi ngezikhathi esiphila kizo kathesi, abantu kabafuni ukuthi Baqinise izinto lezi eziqanjwa lapha. Bafuna ukuthi siyasibone nxa kuqanda, nxa kuqanda ngingagqoka leli ijacket, ngithathe elinye ngifake phezulu. Kodwa sithola ukuthi okokuqala kumele kube empty, kungabi lalutho ukuze kube lento ezangena khonapho. Akula ukuthi siyagcwalisa sitshiye lokho okunye lapha sesigcwalisa ngokunye, but lokho okuqanjiwe lapho kumele sikuxwaye sincediswa nguNkulunkulu, sikunanzelele ukuthi lokho asikho kwethu. Singayekela abanye bayenze, kodwa thina nxa sesihamba loKristu lokhu sithi kakumi. So mandlo ukuthi singadindeleli isiKristu asosokudelela, angithi vele Kunjalo. Ufake phezulu, angithi sigqoke la masokisi lana. Uyazi kuthiwa kwenzani, uzithulule. Right. Ufundiswa. Uyazi, ungikhumbuza indaba kaJoshua, uyayikhumbula kuZekaria 3. Ukuthi uJoshua kwakumele aqala su akhutshwe isigqoko esingcolileyo. Abe sesembeswa-ke isigqoko. Naseyagambeni. Thina sesidindelele. Sigqoke phezulu kwasele. All right. Ngicela ukukhomenta mina ngebala elithi bulalani. Right. Lingikhumbuze umpostoli Paul kulalapho athi khona khona ku 1 Corinthians 9 laphana. Nxa ekhuluma ngokuthi impilo yesiKristu ingumjaho. Ku verse 24 ukhuluma sesithi ngiyawudinda umzimba wami. Kutsho ukuthi ngobuthe inkanuko zenu zemvelo. Uyayibona into le vele yi-nature. Angiyizami, igijima egazini. So uthi ngiyawudinda umzimba. Mina ngizwa lapho ukuthi kutsho ukuthi la ngumsebenzi omzima. Okumele umKristu lomKristu awuthathe serious ukuthi umzimba ufuna lokhu phela mhlobo. Anti kuthiwe ukuhlobonga la. Umzimba ufuna ukuhlobonga. Inyama ifuna inkanuko. Hey, madoda. Izifiso yazimfisa uJesu asesithi ungafisa vele sukwenzile. Uyayibona indaba? So usicombela umpikitsha ukuthi vele into leyi mafori u-DNA yimvelo. Kakho ongayinqoba imvelo ngaphandle kwaNkulunkulu. Engaphili la. Owadala abantu nguye ongabadala kutsha. So ngibona la kulomthwalo okumele sibe lawo ukuthi umzimba maforo uyakufunela ezinye izinto. Mina ngingumama, ngiyake ngisiyake sizithwale, anti ngiyake ngizithwale la. Ukuthi yazi nxa uzithwele umzimba uyawuzufuna enye. uNkulunkulu ethe lokhu akudli, kuyakulimaza ingqondo, kukulimaza umzimba. Wasukuze i-craving ukufune, kodwa ukuzithiba. Mina kimi kubuya ukuzithiba okulamandla. Okokuthi umzimba ufuna ukuyale, mina ngiyawusale. Ngamandla engiwaphiwa uNkulunkulu. So kwesinye isikhathi siyaphonkwekela ukuthi hayi, ngizwa ngufuna ngikudle, ngizwa ngufuna ngikwenze, ngizwa. So uthi imvelo yenu ilwisana lentando kaNkulunkulu, ngoba imvelo yethu sibuswa nguSathane la. So imelana lentando kamoya. So yiyo kumele ukuthi si-cooperate lo moya oyingcwele ofuna ukusikhulula entweni le, lathi sivume ukuthi umoya oyingcwele asinqobele. Kakhulu, ya, ngiyabonga ukuthi uthintile lapha. Bekuyakhuluma mina ukuthi uhamba qophile umama. Ya, lingathandi izinto lo, uthi umzimba utshela lokhu lawule, ya. Sibe in control. Ngifikela umcabango ukuthi uPaul uthi bulalani. Omunye nxa eloba laphana uthi qumanini, cut off. Hey. So kudinga ingxenye yami mina engithi ngumKristu. Kakhulu. Ukuze uKristu abe phakathi kwami ngile ngxenye. Ngoba ngaze abuye afune uKristu ukungena kimi, nxa ngilokhu ngisafuna ukuqhubeka ngento yami uzangena thini. So uPaul akutsho ukuthi sukuma usuke entweni engayisiyo. uKristu uyabona ukuthi uqinisile abe sekunika amandla. Kunjalo. So nxa kuthiwa qumanini kutsho ukuthi izinto ezibaliswe lapha kumele ukuthi ngibe le nyathelo lokuthi into le kangiyithandi. Ngiyisuke kuyo angisize. Ngicabanga siqeda ngike ngaba ngumbalisi se-college. Kodwa kuzaba lo mdlalo. Kodwa kuyaqala kudliwe. Kuthe sokulayithwa amalayitha amaningi ningi lana lana lana, umngane wami uthi anti wena ngiyakwazi ngumtshumayeli, sengilandela wena sambe. Ngathi vele nani njani ngiqeda ngihamba. Sasuka. Sebeqalisa into zabo, hayi thina asokwangikhaya. Esakuzwayo kwenziwa ngabantu kade sikhonza labo ngenxa yokuthi sokuqalisa umhlaba. Sokuthiwa ubuzwe lo mhlaba kumele sisuke kuwe kumbe siwubulale umhlaba phakathi kwethu ngokubalekela izindawo lokwenza okwenza umhlaba uqhubeke uphakathi kwami. Mhlobo, ungangikhangelela uKholose ngu-3 ivesi kungu-1 khonaphana lo 5 simphinde laphana. Kulamazwi athathekisayo esifuna ukuthi sathole nxa sikhuluma ngalesi sifundo lesi. Yeah. Verse 1 ithi, ngakho-ke njengoba livuswe kanye loKristu, bekani inhliziyo zenu ezintweni eziphezulu lapho uKristu ahlezi khona esandleni sokunene sikaNkulunkulu. Verse 5 Ngakho-ke kubulaleni konke okungokwemvelo yenu yasemhlabeni, okubalisa ukuhlobonga, ukungcola, inkanuko, izifiso ezimbi, ubuhwaba lokukhonza izithombe. Liyazinanzelela ukuthi izono lezi izono ezenziwe ensitha. Ukukhonza ngokhonzayo khonza isabe silawe sihlabela so singakwazi ukuthi ukhonza izithombe. Ukuhlobo emphakathini. So lapha kukhulunywa ukuthi kufe anti abe sephila, kwakuthinta mhlobo ukuthi yena nxa esephila nguyelamandla ukuthi asinqobele. Angithi phela. So kuyavuma ukuthi umhlaba wenze njani, ufe kithi. Silo verse ngu5 lo sesimbalele. Singalandela njani amazwi wona la ukuthi senelise ukunqoba umhlaba la esiwathole kuKholose ngo3 verse ngo5? Kumele lapha kuyangifikela ukuthi ngithi kubalala abukeli, kumele ngikwazi ukuthi nxa sengikuKristu, right, sengima njengomsindisi, ukufa komhlaba ukuthi insuku zonke ngenze isinqumo sokuthi mina lokhu ngaphuma kukho kangisabuyeli kukho. Kungafiki lapho kungithokozisa khona ngikhohlwe isinqumo esengisithethe sokulandela uJesu. Make a daily decision ukuthi Nkosi yami ngiyabonga sengakwamukela Jesu, lokho kangisabuyeli kukho. Yikho kuthiwa yikukubulala ngoba usakuvumela ukuthi kubuye kudikize futhi empilweni yakho. Kakhulu umfundisi ungikhumbuza kulomnye ulobileyo lapha engudobileyo. Uthi ngingakubala ngesikhathi sabe sesichaza, uthi professed Christians keep too near the lowlands of earth. Their eyes are trained to see commonplace things, and their minds dwell upon the things their eyes behold. Their religious experience is too shallow and unsatisfying. Their words are light and valueless. Abesebuza umbuzo, can such reflect the image of Christ? So umlobo obhala lapha uthi laba abazithi bangamaKristu baphila phansi lapha, bezibhuqa phansi izinto, uthi amehlabo babukela izinto ezingela msebenzi, izinto tshona kuhlekwa, izinto ezingcolileyo, yizo abajayeza amehlabo ukuthi abukele lezi zinto, abesesithi ingqondo zabo zidwela kulezo zinto. Uyazi anti lithe by beholding, ngokubukela uba yikhonokho. So siba yikhonokho, siba ngumhlaba nxa sibukela ihora, siba rafu, sibe nxa sibukela ipornography imizwa yethu ihlala ivukile nxa kunjalo. So siba yikhona lokho esichitha amathuba sikwenza. Abe sesithi their religious experience is too shallow and unsatisfying. Basala bedinga ukuthi hey bakithi ngicela lingikhulekele lami ke ngibe ngumuntu okholwayo, but lokho kufida ingqondo yakho ngakho yikho kwenza uphonguba ube phezu, uba shallow, ungajuli. Abe sesithi amazwi abo even bekhuluma bakhuluma into ezilight, ezingela msebenzi, engizilingela msoco, ezingela, ngenxa yokuthi ingqondo yabo bayifundisa ukuthi igxile ezintweni ezingela msebenzi. So abe sebuza ukuthi singammela njani uKristu, singayiveza, singasiveza njani isimilo sikaKristu nxa kuyikuthi njalo. So ukuphendula umbuzo wakho Maforo, kumele daily sifunde ilizwi, daily kasambeni kuKristu nsuku zonke. Ingqondo yethu kayiphakamele kuKristu, ayicabangisise ngoJesu, sizaphepha ekubeni yilokho. Kakhulu imicabango yethu ngokubheka. Uyazi Mandlo, uyangikhumbuza Mhlo, kulokungifana kwami lokho okunye kwesibili. Ngolunye usuku kuthi kimi kwathutsha isipayida endlini lapha, ngakuthola kufuna kuya kiso, sokusondela kiso isipayida, kuthi mina mele ngilunywe isipayida ukuze ngifane lo spider mina. Kwakubukele ukuthi lo waqala walunywa, so la ukuthi ngikuze ngihambe emdulini. Ngiyakuphoint ukuthi ungabukela into zona lezi, ingqondo umntwana ukuthi lami ngingalunywa la ngizabe sengihamba emdulini lapha. So asikuqapheleni, asonto ezincane. uSathane ugangile, uxhwalile, ufuna ukusifaka engozini, izihlobo ezithandekayo. Khonapho singakadluli, ungahamba kuJohane ngo-15 ivesi linge lika-5, uthi mina ngilivini, lina lizingatsha. Lo ohlala kimi lami ngihlale kuye, yena uyathela izithelo eziningi, ngoba ngaphandle kwami lingenze lutho. Kunjalo. Ngaphandle kwayo azange ngithi lizazama, akula lutho esingalwenza. UKristu ngesimdingayo siphile. Siyabonga ngaleyo vesi. Ke sikhangele uvesi ngu-6 sisiya kuyi-11, sikuKholose ngu-3 khona laphana. Ithi nganxa yalezi zinto ulaka lukaNkulunkulu luyeza. Lalijayele ukuhamba kulezi zindlela empilweni elake layiphila, kodwa khathesi zilahleni zonke izinto ezinjengalezi: ulaka, ukuthukuthela, inzondo, ukunyeya, lenkulumo ebolileyo. Lingaqambelani amanga, njengoba selihlubule uqobo lwenu oludala lezenzo zalo, lembatha uqobo lwenu olutsha olwenziwe lube lutsha ekwazini ngomfanekiso kaMdali walo. Lapha akula owezizwe loba umJuda, osokileyo loba ongasokanga, iqaba, umSikhethiya, isigqili loba okhululekileyo, kodwa uKristu uyikho konke njalo ukubo bonke. Hey, ulokhu eqhubeka ngomcabango lowo Phawuli. Ya, uqhubeka esithini? Usitshela lapha ngokuvuselela ulwazi lwethu ngoKristu, kuKristu, abe seqamba izinto aziqambayo lapha, mbona zisikhathaza lapha. Yiziphi lezo zinto? Nxa sesifile kuKristu, simele sife kukuphi okuthintwayo lapho kuye? Yazi ukuthi uNkulunkulu kulesi sifundo uzosikhumbuza ukuthi izulu siyalingena ngoKristu kuphela. Kunjalo. Into azibalisayo lezi ziyaphila phakathi kwethu njengamalungu ebandla. Abantu amanga sisathatha njengento elula. Hlekiswa ngayo. Umuntu uyathi uyazisomela ngemva kokubana sokulimela abantu. Kakhulu. Kodwa uthi Qutena ngalezi zinto, ulaka luka, nxa ekhuluma ngolaka utsho ukuthi isijeziso siyeza ngenxa yemikhuba enje lezenzo ezinje, ezokuthi ubuhlobongi, ukungaziphathi kwabantu, bese bandeni bekhonza abantu, impilo yaphandle yokuhlobonga iyatholakala ikhona, yiyo ekhuzwa nguThixo laphana. Ulaka kuthiwa lokukhuluma into ezibolileyo, izibozi. UThixo uthena nxa sesingamaKristu, lolimi lwethu luyalungisiswa nguNkulunkulu ukukhuluma okuqondileyo, ukwazi ukuthi linto iyalimaza, kayilunganga. Sibona umlimi exwayisa ukuthi abazangena ekhaya ngababuswa nguKristu. UKristu angangena emntwini, kumele kuguquke lolimi, lokwenza, lenkulumo, lezinto ezithile, ngenxa yokuthi uNkulunkulu sebusa. So umlimi kasize sifunde ukuthi indaba yokuthi ngaphandle kwaKristu ngeke sizinto iqinisekile. Lezi zinto ziqedwa nguKristu phakathi kwethu. Angangena uKristu, uyatshintsha umama ongaziphathanga weSamariya abe ngumtshumayeli, uyatshintsha umbulali uPawuli abe ngumshumayeli. So lezi zinto ziyenelise ukuphuma nxa zaphuma kwabanye eBhayibhilini, lathi singakholwa kuThixo, siba ngamaKristu aqotho ngoKristu kuphela, onguye umthombo wesimilo sikaNkulunkulu. Ngikuzwa mfundisi, kulo muntu omdala kuyaba lo muntu omutsha. Kunjalo. Manje ubusithinda apha. Mina bengicabanga khonapho ukuthi isihloko lapha, nxa ukhangela ukuthi sivuselelwa ngalokho esesikwazi, nginanzelela ukuthi thina siyazi kakhulu, kodwa phandle kakutshengisi. Ilizwi likaNkulunkulu lingahlala emuntwini, liyancedisa ukuthi aziphathe ngendlela efaneleyo. Ungananzelela, thina ilizwi kumbe selaphela amandla, mina ngikwazi ukuthi siyabe sifundile, kodwa senza izinto eziphambene lalokho ilizwi elikutshoyo. So ngithola kusiba lensilela enkulu kakhulu ukuthi siyadinga ukuthi uNkulunkulu asincedise sihlubule lowo muntu omdala ukwenzela ukuthi kusebenzeke lo Kristu. Kuyadinga ukuthi sisebenze ndawonye lapha. Nxa ungananzelela ngendlela okufaka ngani, ngumuntu ogqokayo, ukuthi lokho kunye kumbe ukuhlubula kwangikhona yikho kunzima okudinga ukuthi siphathiswe ngumlimo, ngoba ngiyabona ukuthi nxa kugcwele lezi zinto, kala ndawo Jesu. Hey, madoda. Uyazi, uMandla, uthinta into eyinye emangalisayo, mhlobo. Umlobo wesifundo uthi bekumele ukuthi impilo endala ife ngokuphelela, umuntu abe yisidalwa esitsha. Naye sake sakhuluma ngendaba impilo ye-butterfly, ukuthi i-adult butterfly ephapha laphana lama-colours enhle, ungeke utsho ukuthi uvevane loluyana luke laba ngumhogoyi, but impilo elaphana, isifundo esisithola empilweni yevevane ukuthi Umhogwelwana omude olenyawo eziningi lamehlo amaningi uyangena phansi. Nxa usuphuma uyabe usutshiyene, ungeke utsho ukuthi kuke kwaba njalo. So yi-complete change okumele yenziwe. Umfundisi uthe into lezi igcwele ulaka. Uze umuntu esithi hayi, angitsho mina vele angenziwa njalo, but ngumKristu onikelayo, oza ogcina isabatha, okhangelele ukuya ezulwini. IsiKristu sethu esihluphayo ukuthi ungani yinto esiyigqokayo, siphinde kufike ithuba lokuyikhipha. Indaba ngeyaphakathi. UKristu kumele ukuthi sife, uKristu athathe indawo yakhe. Uthini uRoma 6:6 lapha? Uvesi 6 lapha uthi, ngoba siyakwazi ukuthi ubuntu bethu obudala babethelwa laye ukuze umzimba wesono ulahlwe, khona singezukuba yizigqili zesono futhi, ngoba lowo osefile usekhululwe esonweni. Osefile. So iningi lethu nxa singafaka silokho singathi sisebugqilini, sesonweni. Umlimi angani angasisi Umcabango kaSathane lwana owabafileyo ukuthi bayaphila uyawuveza lesiKristu. Right. Ngoba nxa ungathi umuntu usefile ubuya ngumoya. USathane uthi nangalifile libhabhatizwe, philani futhi esonweni lingenye indlela. Ufuna ukubambanisa isiKristu lomhlaba. So umlimi kasisize sikwazi ukuthi nxa kukhulunywa ngokufa, kutsho ukuthi sokuphelile akade kukhona lokhuyana, ngoba kufile kwangcwatshwa. So kumele kuvele okutsha. Yikho lapha uPaul futhi ebhala kuKorinto 5 verse 17 ethi osekuKristu yisidalwa esitsha, okwayizolo kumbeliwe, sokuphelile. So kudinga ukuthi siphile-ke sesiphakathi kokulokhu okutsha, siqhubeka sibamba uJesu onguye osinika okutsha ukuze okudala kungaveli. Singamyekela uKristu, okudala kuyabuya kuvele, ngoba sempindo Sathane kasoyekeli sihamba singalalutho. Khonapho mfundisi, kuhle kusivezele ukuthi abanye bethu silamanga ukuthi siloKristu, ngoba lezi zinto eziqanjwayo lapha yizo ezitholakalayo. Khathesi bekubhoda kakhulu mafora ukuthi umuntu engathi uyabuya ezovela, kumele uhle uzame imizamo yonke ukuthi uyambamba hleze angangabuyi. Kunjalo. So khona lokho kuyizinto okutholakala lapha. Nxa sisithi siloKristu siyabe silamanga. Kakhulu. Umlimi asisize. Ake sikhangele indaba le ekuKholose ngu-3, ivesi ngu-12 usiya ku-14. Isimilo salimpilo entsha. Anti sasithe usefile wavuka. Isimilo sakhona ngesinjani? Ithi, ngakho njengabantu bakaNkulunkulu abakhethiweyo, abangcwele labathandwa kakhulu, zembeseni ngesihawu, umusa, ukuzithoba, ubumnene kanye lokubekezela. Bekezelananani, lithethelelane, loba kuyinsolo bani omunye angaba layo ngomunye. Thethelelani njengoba iNkosi yalithethelela. Phezu kwakho konke lokhu, yembathani uthando olukubophela ndawonye konke lokhu, kube yikumanyana okupheleleyo. Nasi indaba esike saqala ngayo, kwembatha uthando. Sukwalibona yini ibandla elinje, somfundisi? Subhodile ama-church, ibandla elibekezelayo, elithobelanayo, elithwalelanayo imithwalo. Bakhona baziwa nguThixo, singaphansi kwelanga. Sikumpikiswano enkulu. USathane emabandleni ufisa ukuthi athele inhlabathi, kungaphileki. Kodwa ke ilizwi lizokuthi hayi, indlela okumele siphile ngayo Yile. kungabi ngoyedwa, ababili, abathathu, ibandla lonke ukuthi kukhangelela ukuthi sibekezelelane, sithethelelane, izikhwili zingabi khona, ngoba uKristu othando kalasikhwili. Angaqalisa ukuba lesikhwili, izono zami engaziqalisa ngincane kambe zingaxoleleka yini? So uThixo lapha ufuna ukuveza ukuthi sibiziwe njengo-Israyeli, njengabantu bakhe abaqakathekileyo, abakhethiweyo. Kumele ke siveze isimilo sikaKristu osibizileyo lo wasinika lesi similo ngenxa kaKristu ofileyo. Singabakhethiweyo ngentando kaMlimi, but okubuhlungu kwaMatewu 22 verse 14, baningi ababiziweyo, ngcosana abakhethiweyo. Ngani? Ngoba kasivezi isimilo sikaKristu. So indaba yesimilo isasweleka kithi emaKristwini, isasweleka kulabo ababiziweyo basabela ubizo. Kuqakathekile ukuthi ababukele, balaleli, sikhulekele umoya wokuthi, Nkosi, umoya wakho wasendulo awube phakathi kwethu, isimilo sakho sibe kithi, lomqondo wakho kuJesu, ukuze nxa ngiphila Kungabi yimi njengoPhawuli, kodwa kube nguKristu ovelayo ngami, ngoba mina sengifile, sokuvela uKristu ebantwini. Kakhulu siyakudinga lokho amabandla ethu, kuma-communities ethu singabanje. Ngithemba lezi mulini zethu kuba mnandi vele. Kumele uqalisele nga emulini, abantu ababekezelela, abantu bayachingelana, imisindo kuphela manje. Khonapha benginanzelela ukuthi ubudlelwano bethu loKristu bungalunga, lobudlelwano bethu komunye komunye kuyalunga. Ungananzelela abanye bathi abala problem loNkulunkulu, kodwa kwabanye hayi, abaphileki labo. Kodwa lapha sifunda ukuthi lobu budlelwano nxa singembetha uthando, uthando maforo yilolo lana oluzasenza ukuthi lanxa umuntu ekuwone kanganani umphathe ngenhlonipho. Kakhulu. So uthando lolu siyaludinga, oluzasincedisa ukuthi sibe njengoNkulunkulu, ngoba kungumgomo wethu sonke ukuthi sifanane laye. So laba bathi bayathanda abanye, bathanda uNkulunkulu bengathandi abantu, abamazi lo Nkulunkulu wakhona, abafanga vele. Yeah, yes. Yazi mina nxa kubalisa izinto lezi ezokuthi ukuzithoba, isihawu, umusa, kufika kimi u-Exodus 34, isimilo sikaNkulunkulu, ukuthi uMose Yiso naleso. Yiso leso uMose uNkulunkulu wahle waba wamvezela lokho ayikho khona. So nxa sesidalwe kutsha, nxa sesivuma uKristu lo, kungaseyithi esiphila, kunguKristu ophila phakathi kwethu, lezi zinto ziyabonakala kithi. But okwenza zingabonakali ukuthi sisaphila, sisaziphilela thina ngokwentando yethu. So siyamdinga kakhulu uNkulunkulu. Ngathi khona maforo. Yes. Yep. Labo mama lapha, nxa kuwukuthi sure ngingathi mina uNkulunkulu ngiyamazi, bese ngisithi umuntu odalwe nguNkulunkulu kangila ndaba laye, uthando lukaKristu luyavela njani kimi? Ngoba uThixo lo othena othi ngimthande nguye othi thanda umuntu engamdalileyo, ngoba liyafanana. Kunjalo. So indaba lapha ngeyokuthi isimilo sikaKristu sithanda ubaba osezulwini, sithande labantu abadalwe nguNkulunkulu. So leso similo singaba kimi, lanxa umuntu eyisidakwa engizala, ngizamthanda ukuthi ngubaba, ngumuntu, lanxa engumntwana, lanxa engumuntu engingamaziyo, ngoba ngumuntu kaThixo. Ngizazonda isono esiphila phakathi kwakhe, ngibe le ndlela ekumncedisa ukuthi laye amukele uKristu, ekugcineni sibe ngabantu abakhe abakhethwe nguNkulunkulu sonke bafananayo. Uyazi, ngicela ukuletha something kulokunye engikubonileyo lapha, mfundisi, ukuthi lezi zinto zingaphila kithi njani. Umanuscript release eka-18 eka-89 eka-1903 ithi a battle must be fought with these attributes, with the attributes which Satan has been strengthening for his own use. Uthi khona khona bekumele silwe umhawu, inkanuko leziyana esizibalisileyo, ukuze lezi zithathe indawo khona. Khaya sike sakuthinta ukuthi sifuna ukugqoka isiKristu phezu kwempilo endala singafanga. So it's a fight, kuyimpikiswano elamandla kakhulu. Mhlobo ulaka umntana and nsuku zonke ngama-irritations ansuku zonke, kuhle kuhle akulasoni esikhulu esibambekayo esingakwenza udisqualify, ubeke eceleni ukuthi wena usomKristu, but izinto zangaphakathi, ukuziphakamisa, i-selfishness, yazi izono zakhona, nxa ngigqoke i-two piece yami ungani hayi konke kulungile, kodwa ingaphakathi, mhlobo. Kunjalo. So uSathane khonokho ngaphakathi uyayibe lokhu eyilimaza, and uthiwa uchallenge uJesu ethi yibo laba. Yibo laba. Nguye lo Yenza ezulwini. kuJobe. So yes, so asilweni ngamandla esiwaphiwa nguNkulunkulu, sinqobe. uNkulunkulu. Khonapho kungezelela, uzathola ukuthi nxa singaphila ngokulaya kukaNkulunkulu kuba yintshumayelo enkulu kakhulu edlula lokhuyana amaforo elikwenzayo libe libanga ipulpit ukuthi namhla yimi engitshumayelayo. So lapha balaleli lababukeli, sonke siphiwa isigcawu sokubana sitshumayele ngezimilo zethu. Nxa abantu bengabona lokho esiyikho khona, badumisa ubaba osezulwini. Ngithanda iquotation elapha efakwe ngumlobo wesifundo ethi yona, "The strongest argument in favor of the gospel is a loving and a lovable Christian." Kumele sithande, siphinde futhi sithandeke. Ya, kulabantu abangathandekiyo anti. Right, simele sibe njalo. Babukeli labalaleli, ngeke ngibuze, simele siyamela njani uKristu kundlela esiphathana ngayo, imihlobo, uyazi, iclassism, ukukhangelelana phansi? Siyamela yini uKristu? Kuma-attributes la ngu-8 aqanjiweyo, ukuzehlisa, ukuba mnene, ukubekezela, esesikuthintile konke lokho, sikhangelelwe ukuthi ngabe siyamela uKristu, sifane sifuze yena. Kalokhu tshilo ukuthi yiso isimilo sikaKristu. UJehova wathi edlula uMose, you know, kuthiwa wamemeza uJehova watsho ukuthi mina nginje nginje. Isimilo sakhe saba njani? Sacaca. Aforo, sorry, ungikhumbuza ukuthi kwesinye isikhathi uSathane uyenza sicabanga ukuthi ayi, into le esibizela ukuba yiyo yona is ayifinyeleleki. Uyayize ngitsho? Yeah. Ungani udiscouragewa yilokho yikho khona, kodwa ngike ngafunde eyinye indawo kuthiwa singakhutshwa, singabiselwe emuva yilokho engikho khona, ulaka, ukuzenzisa, ukuziphakamisa, ukungathetheki. Kodwa kumele nxa ilizwi kaMlimi lifika so ngizwe ukuthi hayi, umusa usavuliwe, ngingelapheka. So kakusikhuthaza ukuthi sibone siyikho khona, sibe sesiya kuNkulunkulu. Yazi i-example yokuthi umuntu uyaphelela, u-Enoch. Enoch waphelela ephila lathi engasongilosi, ephila khonapha njengoba lathi, and kuthiwa i-wickedness ngesikhathi sakhona yayisesiqongweni, kodwa kuthiwa daily, hourly wayeconnecte lezulu. UMandla ofunde ethe xhumani kimi lami ngihlale kimi. So yikho kodwa kuzakwenza senelise ukuthi isimilo sikaJesu sibonakale. Kanje Enoch wayethetha nje? Hayi, ngitsho ukuthi kuyavuma uthethe, wayethethe laye. Njalo elabantwana. Elabantwana. So ehlala emphakathini. Yeah. Ake sikhangele lapha ukuthi iphilwa njani limpilo entsha. Anti sesitshilo sayibeka ukuthi simele siyiphile lesimilo sale impilo entsha. Ake sikhangele ukuthi iyaphileka yini. Uvesi ngu-16 to 17. Ithi ilizwi likaNkulunkulu kalihlale phakathi kwenu ngokupheleleyo, lapho lifundisana njalo liselulekana ngenhlakanipho yonke, ngamahubo, amaculo kanye lezingoma zakomoya, lihlabelele lilokubonga uNkulunkulu ezinhliziyweni zenu. Njalo kukho konke elikwenzayo, ngelizwi loba ngesenzo, konke kwenzeni ngebizo lenkosi yethu Jesu, libonge uNkulunkulu uyise ngaye. uPaul wayekhathazeke kakhulu, mfundisi wami, ukuthi ibandla libe lokuthula, kube mnandi. Uyazi, uyakunanze kwesinye isikhathi ukuthi emabandleni kuba nzima ukuthi uyabu-right usendlini, ungayitshetshi i-BP iqanse, kubangiswana into ezingelancedo zona lezo, uthola abantu kukanti yikho lapho simele sibe lokuthula khona. Kuyini lapha uPaul akuthintayo okungancedisa ukuthi umKristu enelise ukulawula impilo yakhe, njalo ukuhlabelela kuthiwa kule ngxenye bani? UPaul lapha, bhalalela wabukeli, uletha ingcazelo yelizwi likaThixo njengolutho olubambekayo olungenza ukuthi phakathi komuzi laphakathi komuntu kube lokuhlaliseka, ngokuthi nxa uKristu angahlala phakathi kwethu ngelizwi, ngoba nxa usiya ngale kuJohn ngale 15 verse 7 uthi ilizwi lami lingahlala kini, lami ngihlale kini, lizacela noma yini eliyifunayo. So ukuhlala kwelizwi kaNkulunkulu kithi kusinika isifundo sokuthi uNkulunkulu unguye obusayo. Abe sithi nxa sengiphakathi kwenu mina ngelizwi lami, selizakuphila impilo yamahubo ezulu ngenye indlela. Ngaso kwelizwi kaMlimu, le ngoma ozihlabelayo kasoza la, ngoba wena usuloyisa. Edolobheni lakoBulawayo lepha kuthiwa kudala babethi nxa abadala sebecabanga ukuya khona bahlala ingoma ukuthi umoya wami awusekho la. Uyabe secabanga ukuthi kanje ngaye ngadla amakhumukhumu ngale, but sikhangele ukuthi thina siye edolobheni elomhlaba wonke okuthiwa lizulu, iZiyoni. So kuthiwa kumele ukuthi nxa sihleli, okungasigcina, ingoma zethu kazihaye lapho esiya khona. Le nkulumo yethu mayikhulume lokho lapho esiya khona. So ukuhlabelela, anti awazi vele ingoma ilamandla. Ingoma iyakuthuma ukuthi wenze ulutho wathi ungafuni ukulwenza. Okwenza abantu baphume elizweni lakithi besiya empini zingoma. Wahlwa ingoma yahlala yaze yamngena, wathi senze yathwala umbhobho. So singahlabela uJesu, sihlabele iJerusalema, sihlabele uKristu, kuza kwenza ukuthi lesono singabi lamandla, ngoba uSathane uyabona ukuthi abantu abangaze ngenzeni abasekho lapha, umoya wabo susekhaya kibo ezulwini. Kunjalo khona vele, ingoma langale kwesathane idlozi aliphumi, kumele kuhlatshelelwe sibili. So ingoma eziqondileyo zivuselele, zisinikeze amandla. No, bengifuna ukukhuluma kakhulu ngokuhlala elizwini, ngokuthe Ilizwi kalihlale phakathi kwenu anti ngizwisisa uPsalms 119 ivesi ngo-11 ngiyayithanda. Ithi khona khona ilizwi lakho lifihle enhliziyweni yami ukuze ngingakoneli. Khona lokho kuthintwa ngumfundisi, nxa silifunda ilizwi sibe sesicabangisisa ngalo, okuthiwa yi-meditation. So kusho ukuthi usuku lonke mina ngiku-presence kaNkulunkulu. Kunjalo. Loba ngisenza imisebenzi yami yosuku, kodwa ingqondo yami lenhliziyo yami kuphakamele kuNkulunkulu. Yikho uNkulunkulu adinga ukuthi sibe yikho khona. Sihlale sisebukhoneni bukaJehova. Mandlo, kuyini okuzwayo ikakhulu ekuphileni impilo leyi entsha? Impilo le entsha nginanzelela ukuthi iyaphileka nxa uNkulunkulu esincedisa. Nginanzelele lapha ukuthi zonke izinto sizenze ngebizo likaJesu. Okuhle kusenza ukuthi kulezinye izinto esingeke sazenza zingavumi ukuhambisana laleli bizo. So kuyenza ukuthi impilo zethu zilawuleke. Zilawulwa lilizwi, zilawulwa ingoma esizilalelayo lalokhu esikufundayo okuselizweni likaNkulunkulu. Bese kusilethela ukuthi kakuvumi ukuthi siphonge uhlabela noma yiphi ingoma. Kakuvumi futhi, mina ngiyaye ngithanda ukuthi kakuvumi ukuthi si-replace amanye ilizwi likaNkulunkulu ngamanye amabhuku. Kodwa ilizwi likaNkulunkulu lenele ukuthi lisenze siphile impilo ehlambulukileyo. Singathatha ilizwi likaNkulunkulu kube i-environment evumayo ukuthi sihlale sixhumane lezulu, siyenelise ukuthi siphile loNkulunkulu la konke esikwenzayo. Ngiyambona kwezinye izikhathi uzozwa kuthiwa lapha amadikoni lama-elda kahambe, kuyabe sokuseza izinto ezingavumiyo ukuthi sibize leli bizo. Now, I think uletha indaba yokuthunganyelwa ngebizo lona leli likathi kulezinto yini ozibonayo ukuthi ezimele zitshiwe nxa zikhona ezingahlambulukanga ezingeke wazenza phambi kwenkosi, ikakhulu sixoxa lapha lababukeli labalaleli mfundisi wami? Ziningi kakhulu. Ukuthatha nje umzimba wakho ukuphakamisa usiye endaweni engaphakamisa uNkulunkulu. Uye kuma beauty contest abantu banqunu kwamba. Umuntu limdubisa njani? Libonana ubunqunu. Yey madoda. Ukudla into yazi ukuthi bulala ithimbe likaNkulunkulu. Uzamdubisa njani usubulele umzimba kaNkulunkulu? Amehlo kuwabukela izinto ezingayisizo. Yikho kuthiwa khona kasihlabeleni izingoma. Ngitsho le ndawo esiyakuzo kazibe ngeziletha umumo wezulu. Anjena kwathi Jericho yawiswa ingoma. Ingoma. Umlimi phakathi kwengoma kungahlatshelwa ingoma yezulu, ngitsho la amadimoni uyawaxotsha ngengoma kaThixo. So nxa kule dimoni elingikhathazayo lezinto ezithile, kangihlabele ingoma zezulu kuzaphuma ngegama likaJesu. Kakhulu. Umlimi uyabe ezasisiza. Mina bengicabanga ivesi le u1 Corinthians 10:31. You're right. Lobu uyadla. Hallelujah. Lobu uyanatha. Loba wenzani, kwenze konke udumisa uNkulunkulu. So khona lokho kungasinqanda ukuthi izinto zonke nxa kungadumisa uNkulunkulu uhlukubeke eceleni. So ukuphilela ukuphila impilo entsha ukuthi konke engikwenzayo, engikukhuluma, engikubambayo, konke kuyaletha udumo kuNkulunkulu. Kakhulu. Siyabonga. Yiloba kuyini sikwenza, akula lapho esiphila khona kungela uNkulunkulu. Manje lo ungasikhangelela lo umcabango lo ujulileyo nxa siphetha lapha ukuthi kuthiwani ikakhulu ngesiKristu nxa sijulisa isifundo sethu lapha. Mina bengithande laphana esivezelwe khona ukuthi ngosuku ngosuku kumele sizinikele kakatsha kuNkulunkulu. Usuku ngosuku siphakathi kwempi silwisana lobubi. Imikhuba yethu emdala esakuhlakulelayo okubi okungafunakaliyo kumele silwisane lakho. uNkulunkulu esiphathisa esincedisa sizakuba lokunqoba. Kakhulu. Mhlobo wami, singasigoqa njani isifundo lesi? Sasinikezile uMandlo esikukhangelelweyo. Kuyini kakhulu esimele sisuke sikubambile la? Siyabonga. Okumele sikubambe babukeli labalaleli ukuthi uNkulunkulu ufisa ukuphila phakathi kwethu. Ufisa ukusiguqula kulokho ekade siyikho khona sibuswa nguSathane lenkanuko zakhe. Ufisa ukusinika amandla okuba batsha. Khona lokho kungenzeka. Impilo yokuhlambuluka i-possible ukuthi siyiphile sesengapha kwelanga, as long thina siyidela endala, sivuma ukuthi uKristu kathatha indawo empilweni zethu. So kasambeni kuKristu sinjalo, sinjengoba sinjalo, sisindwa isono, sikhathele. UJesu ngedwa ongasethula, asikhiphe ingubo yo embi yesono, asembese ukulunga kwakhe. Kukhona kuphela kuKristu. Ngamandla omuntu singazama, uJesu uyafica silokhe sibabi, sitshone esonweni, kodwa kasizideleni kuKristu, simnike indawo yakhe, asibuse. Kuyavuma kuKristu. Asiphileni siloKristu, sihlobo ezithandekayo. Lokhwana kokuziqhenya ngobubi, ngesono lokungenzi kuhle, hayi, ayisikho kwasezulwini. Asithobeleni intando kaJehova izikhathi zonke, umlimu abe lathi. Ngizanikela kuwe mfundisi, usigoqele ubususivalela ngomthandazo. Siyabonga abalaleli abukeli. Kugwalo u-Acts of the Apostles, page ngu-476 usiyafika ku-478, kulamazwi amaningi akhuluma ngempilo entsha kuKristu. Ngifuna amazwi athona amandla okuphakama, okuhlambuluka lokuba lempilo kaKristu kuyindingeko yomKristu wonke. Umhlaba esikuwona lo ugcwele kakhulu ukusilethela imicabango ewonakeleyo, bese sisehle ukucabanga ngokubanzi ngoThixo. Kodwa ke uKristu kuthiwa nxa ephakathi kwethu sizakhula ngosuku ngosuku ekumazini. Sivikelekile uma siyacabanga ngoKristu ekuseni, emini lantambama. Kakube nguKristu obusayo. Njenga nxa usenza idrink yemazowe, anti uthatha kulithonsi uthele emanzini, imbodlela yanke isitshintsha. Vuma ukuthi impilo yami lempilo yakho itshintshwe lithonsi legazi likaJesu nsuku zonke. Ungenze njalo, impilo entsha iba khona lokunqoba lezi zinto ezikhulunyiweyo ezimbalwa. Kuyanqoba ngoba ayisimi, ayisuwo osunqoba, mlaleli lombukeli, senguKristu phakathi kwakho. Suhamba ukwazi ukuthi impi enguyo kangiyilwi mina, ngicatsha ngalowo phakathi kwami abe senginqobele. Ekucineni sizanqoba, sizaphila impilo loKristu, siphinde sihambe impilo entsha kuKristu Jesu. Kakhulu. Inkosi isibusise. Uma sigoqayo lesi sifundo, sibe nesikhathi somthandazo. Baba wethu ezulwini, siyabonga Jesu ukusinika amathuba okwazi ukuthi ukuphila loKristu kuyeneliseka emhlabeni omubi. Nxa u-Enoki wakuveza, kuyehlulani kithi lathi sadalwa njengo-Enoki? Siyakhuleka ukuthi umlaleli obelaye lombukeli lathi esilapha sinike impilo entsha kaKristu. Ngalesi sifundo sengela ukulunga kithi, angabi khona obona ngani uyehluleka, kodwa Nkosi siyadinga ubukhona bakho ukuthi Nkosi sivakatshele owesilisa, owesifazana, umntwana omncane, ujaha, intombazana, ubaba lomama, ukhulu logogo, abathunga bemabandla. Sifundise ukuthi impilo kaKristu iyaphileka uma singafunda ilizwi lakho, sihlale phakathi kwalo, sihambe lawe, wena ube ngosibusayo. Sicela amandla esiphambano abe phakathi kwethu. Ngegama likaJesu siyabonga, siyakhuleka, amen. Amen.